Kanti isikhathi ebani samankoyi ngakabuye endlini? Isikhathi bani sona lesi? No duma sesikhona thina. Nanti uhlanyo lwami. Sesikhona thina. Ubuye udakiwe. Sesikhona thina. Njalo nje ubuye udakiwe. Ayibe kulintwe mina la. Ulintwe ini? Ubuye udakiwe samankoyi. Yini inkinga yakho kanje? Cabangani wena? Cabangani? Manje namhlanje ngithola nami buhlabile kulapha ekhanda. Sesujwayele ukunatha wedwa wena. Namhlanje Ngena madoda kukwami la. Ngena makhani bami. Ngena madoda. Sesikhona Nkomo. Ayavelelwa mina. Yavelela. Nasi imhlolo Nkosi yami. Akubambe lapho mfowethu. Kwawu la madoda abhadare ndindlela noma yini elifunayo. Mina ngizomfazi. Yini inkinga yakho wena? Cabangani? Sengikhathele ngawe yabona samankoyi ngikhathele ngawe ubudakiwe uyenza yonke into. Iziruturutu zakho lezo Sizimbizo thina. Iziruturutu lakho. Salibonani. Sekunjalo madoda. Ndikubona lo. Yabona ngikhathele ngawe wena. Yini? Ngikhathele. Yasubhedelwa angisakwazi ukuthi uyini. Siyaxolisa. Uzabuthi umfazi. Mina niphume nina manje. Mina niphume nihambe. Yabona namhlanje nami ngiyakuphihliza ngebhodlela leli yazuthi thini? Hayi taveni vele kumnandi kakhulu. Taveni ikubona madoda amataveni. Ikubona Ejama uphuma uzonitshela ukuthi uyaphuma noma uyasala nami na. Ukhethe Wena ulishiswa njani? Awuboni sidiswa umfazi into okwenza. uzokhetha Nawe la umfazi engekho nawe la. Namhlanje kwenze njani? Ungama endaweni eyi-1 uyanyisa ukuthi ngithini? Mawuhlala la uzohlala la. Mawuhamba angeke uphinde ubuye la. hayi lana bhani Shit. Bathatha ibangana bayizikhuthukuthu zabantu abangaphelelanga emakhanda la. Ukulala mina uyahlupha. Hayi la samankosi ukhuluma ukugcwele abangani bami. ngikhathele ngawe yazi uthini? Sengikhathele ngawe. Kuzomela usho ukuthi imendolo imarriage le uzoyilinda. Hayi. Hayi ngikhathele. Njalo nje ubuye